savumelana sathenga inyama sadla kwakuhle nje ubona futhi ukuthi hayi cha into eyingane yona ayinhle kahle hayi shuthi sincengeke intombi endala kwamnandi futhi isikhathi sokuthi ke hayi sihambe siye ngasendlini ngoba nasikhathi kwasekuhlile hayi ngabi nankinga futhi ngimcela ukuthi uma ukuthi awunankinga akungazi lokhu uyohlupha abazali singathi ngala endlini sifike yabo athi hayi futhi ayinankinga nakhona lapha hayi kube mnandi nje futhi intombi endala hayi sisondele ngakhona endlini futhi masifika endlini hayi kungabi khona story hayi sihlale kube mnandi endlini okay it's fine hayi singene embedeni hayi ke ngenzeke nami ke hayi sizameke naye kuntombazane ngithi kumthinta hayi angabi nankinga intombazane hayi ke ngimthinteke senze inkonzo yasekamelweni hayi ubone futhi ukuthi hayi inkinga ayikho ngenkulu nje inhlonipho ngixolise lapho intombi endala imali nami okwenzeka ongangiphathanga kahle ubona nje sengifika ukaze utshele mina leyo into enenzenza le endaweni zenu ungene la uthi wafika mina umficanga lo wakho mina ngifike ngihleli la ngifunda iBhayibheli usuzongitshela indaba zenu ukuthi nami wangithusa ngase ngifisa ukubona ikhasi wakulona ukuthi umenza kanje ekhaya ngabe bayazi ngixolise nje ngenkulu inhlonipho mabe ngicela ukuqhubeka nje nayo indaba ntombi endala uqhubeke nayo indaba kushuthi ke hayi ke siyenze inkonzo yasekamelweni hayi ingabi khona inkingi ngoba ayanga ngisivumelene naye silale kusekuseni nayo indaba la iqala khona ke ayithema kusa nje hayi ngabe khona futhi story avuke ageze kube mnandi hayi ageze kephi endlini yakho khona endlini la ukhona ke khona nami la endlini ubone futhi ukuthi hayi yonke into iqondile ngimnike ithole lami nenyawo ayashaya ageza kube right yabo inkinga ke siqala lapha inkinga isiqala la sekuthenini ke hayi nami sengimnika into ukuthi ke hayi ngoba sihlalile kwamnandi hayi so thina masuhleli kwazi ukuthola i-airtime mhlawumbe ukwazi ukungichecka na ungiqalaze iqale lapho ke indaba ayi bheji nje bomvu awunami ngithi ukuthi sekwenzakalani ke manje ayi akhale kuntombazane ke athi ayena yabona akwenziwa kanjena yabo ubone ngathi inkulumo ke manje ke iyaqala ke manje yaphambana because ngakhipha imali ngakhipha u50 rand yabo ngamnika u50 rand ukuthi usuzothola i-airtime ukwazi ukuthi hayi wabona ukuthi hayi nesimali ebusweni wabona ukuthi hayi siyaphela ke manje hayi ke akhale ukuthi hayi akwenziwa kanjalo yabo manje mina ngidlala ngaye yabo awungibe sengibuza ukuthi ngidlala ngawe kanjani ngoba phela ngithi sikhulumile savuka yini esengidlala ngawe manje athale manje ngimnika yona incane wara yena uyasebenza uyasebenza ngibe sengibuza ukuthi usebenza kanjani achaze ukuthi hayi mina into ngisebenza kanje futhi achazeke ukuthi hayi yena ke nje udayisa umzimba Nkosi yami futhi ke mesebenza ke uwenze kanjalo futhi ke na indlela yakhe asebenza ngayo futhi ke namaphoyisa ke bavumelana ukuthi ke mina futhi ngimnukubezile hey kuphoxeke intombi endala ukuthi ke hayi cha fanele futhi ke ngizame le mali ngiyithole because phela manje sengiyaboshwa sekukuningi nami ingqondo ayisasebenzi manje sengithukile nami ngiyasaba phela manje hayi kuphoxeke ukuthi ngizame ngifoneleke ekhaya ke ambosisi yabo ngibatshele ukuthi hayi cha la sengehlelwe inkinga la eThekwini kanje hayi nabo baqale bengayikholwa leyo foneleke ubhuti omdala ka ngimtsheleke nami ngibona umuntu oke athathele izinto phezulu kufanele ubhuti omdala ngimtshele ukuthi hayi bhuti la sekube kanje la sengivelelwe inkinga kanje bengicela ukuthi ungakwazi asondele eduze uwesemsebenzini ke nesebenza ngamtshela ukuthi la ngiyaboshwa kanje hayi futhi ke hayi thathele serious ubhuti omdala ngicatha acele emsebenzini wasondela futhi ngokukhulu ukushesha makuba kanjalo hayi futhi mifika kubhuti omdala ka ngibekeke estoryini ke hayi nawe uyabona yonke into namaphoyisa la kubalindi angimbekeke estoryini ke kube inhlanhla izinto yilunga ngoba nami hayi cha angikho right emoyeni intombi endala kahle wena ma ubhuti kahle uze la
ngokuthi bezocela ukuthi akhulume nosisi babe nento eyaphambili yebo yena kahle kahle bese ngamthola hayi yena ke umsebenzi wambe nje no hayi ukuthi masi mhlambe mhlambe besomhlaza noma ukuthini kumele iqiniso laziwe yebo ngoba ziningi ingane ezihleli emajele zihlalele into engeke ezingayazi ngoba ukube usisi wamchazela umfethu ukuthi uyasebenza mhlambe babezokhuluma enye language naye umfethu nosisi mhlambe ukube wabeka ukube waqonda nje ukuthi mina ngenza kanje mhlambe nami ngangizosho ukuthi hayi kuyabheda lasendi mhlambe nangu 500 kube ukuthi mhlambe siyavumelana angabe kahle ahlena phela futhi kuyafana nokuthi wangibamba inkulu ukuthula kwakhe aze avuke ngombhejazana ekseni phela uyazi ukuthi even if noma umfowethu angenze njani ayikho indlela angayibalekela ngawo umthetho uthi uzotholakala ukuthini ulalile nayo intombazana and ma-checkwa la kodokotela bazothola ukuthi ngempela uya-correspond leshiwa uyena usisi masebenze njani eyaboshwa nje besiphuzile futhi nayo and yonke into bayenza kahle bobabili untombazana seshintshe ekseni so ingakho njengoba size la nje size kumzali mhlambe sizomfica ekhona nawe ukhona ukuze kuhle kucace ukuthi kwenzakalani mhlambe singathola njengoba sikhuluma nje usaplan ukuthi abuye futhi kumfana azofuna enye imali futhi ngoba indlela abaphila ngayo isikhathini samanje umuntu ngambona egqoke kahle njani kanti ucuthela abafana ematshwaleni mase bethe ukuthi uphuza mase enze ngazuthi hamba bonke mase fike enze njani afike abafuna imali so asaze ke ntombi endala ukuthi ngiphelelwa amandla ngane zami ngiphelelwa amandla hayibuka bakithi umhlaba unjani okunjena mhlawumbe ungenza mhlawumbe bahlangene lamaphoyisa mhlawumbe usebenza la into ngekuya ngoba imost yalezi zinto vele nala kwemsakazo kuke kukhulunywe ngazi izinto ezikanjani ukuthi imiyona impilo sebeyiphila esikhathini samanje abantu besifazane uyaboshwa into engekho yabona nje uhlale ejele nje nami manje angisathembi uthuke and futhi iproof ikhona inkingi leyo phela iproof ikhona yokuthi balalile vele kodwa manje naye nangu uzoyisholo yena ukuthi yebo silalile sekuphelile ubufakazi bukhona neevidence ikhona so yonke into ihlangene la ayikho into yokuthi umfethu uzokhuluma mhlawumbe athi hayi sivumelene iproof yalokho kuzothiwa yipi duwe ayikho yabo mhlawumbe into engaze msize sebengabuyela la ade bekhona kuyobuka ama-video alapha eklabhini ukuthi ade kwakumkanjani from lapho nomunye nikhulume nivumelane kube mnandi kanti naye phinde akugile futhi ngoba manje imost yabo wena bayabona lento ukuthi iyenzeka ngithi sebejwayele ukuyenza kulamadoda ashadile phela yabo laba abashadile angithi meke wathi kulo shadile ngizokufaka social media ngizokubopha avesana gxuma thini akhiphe amnike ngobani uyazi yena ukuthini endlini unomfazi nezingane ushadile konke kuphelele so manje meke kwaphuma into ekanje izoba inkinga kuyena so ingakho esheshe kungabi nzima ukuthi akhiphe imali
so mase befica le genge ke le encane le